umehluko uzayibanjwe kanye kanye eyase national nama province kuthiwa kuyareportwa ke manje baleka kuthiwa siyo report athi kulokhu nakhona insizwa nje enomzimba epofu yalapho lokuzana yavela yathi ivela lapha esibukweni ngoba sihlelile abanye bahlelile abanye bahlelile uma kukhulunywa ngetopic kwi province ngayinye kuba khona abantu abathathu kuphela abazokhuluma and somnikeze emunye 2 minutes so ixoxa kanjani inkofa kanjalo ngabona ukuthi no kusho ukuthi umbutho uyafaka manje okugcina mina ke ngajoin umbutho ngoba ngifuna inkululeko ukuthi ukukhuleka umuntu omnyama ladela konke kwakukhona ngokuthi ngizolwa uma ngife ngifela abantu bakithi njengamaqhawe kithi amadala afayo soze ngiyekelela abantu besicindezele ngamabomu kodwa manje ngizokwenza njani mabenza kanje angifuna ukukhuluma into eziningi ngoba sengibatshene kakhulu ngoba phela anginandaba nomuntu mina my bad hoyi phela ngiphuma enkandla mina ngabona ukuthi sekwenakeleke angithathi isinqumo sokuthi le organization ngoba isiphumile manje ngeke uphinde bekhona ngizoke ngibatshene emehlweni ukuthi angizukuyivotela iANC ngizovotela eyami into ke eyami umkhonto wesizwe ngase ngithi uma ke mhlambe mangakafiki lapha ngakafiki no sizogcina ngale esingayo la sizogcina ngale esingayo ngathi uma njengoba ngeze ukuyivotela nje ANC ngizovotela umkhonto wesizwe kodwa ngizikuyishiya iANC ufuna nginichazela lento ngoba abaningi bayadideka bathi kazi sithini manje uzuma sifuna sibuyele kulabantu angizwa kahle ngoba ngaze ngichaze ngathi futhi ngiyofela kuyo yini ebangela ukuthi ngisho lokho ufuna niyazi namhlanje ngoba ngichazanga laba engithi iANC bese beyidukisile beyifaka ehlathini abaholi abebeholi iANC hayi amalungu njengathi sonke nje besebenza sengathi iANC yabo sebenezinto imtheshwana abayishaya ukuthiwa kick aside kuthiwa kick step aside angazi phela lesingisa sesingixaka mina uyabona nje nani nathi nibhekile nithi nonobhala ukuthiwa insizwa yala elokhuzeni eyawunobhala wethu niyayazi manje bay kick aside ke no bay kick aside ngobani ngo step aside engenze lutho umntana abantu nix kusho ukuthi basebethi esingamfuni siyamxosha enibaningi ababaxosha kodwa bona mabenza izinto ezinkulu ezesabekayo bangazixoshi so ngabona ukuthi likhulike lento ingakho ngase ngithi laba eqinisweni ngangisho lonto ngoba ngithi uma sesiphethe sizolanda iANC yethu ngeke silahle
ngoba le ANC ethathwe yadukiswa akuyona igebengu. I-ANC le eyakhiwa wokhokho bethu beyakhela indlu emnyama eSouth Africa, yona yodwa ebizwa kuthiwa umbutho wesizwe. Ayikho enye, akulona iqembu. Yakhiwa abantu abalwa izimpi benza konke. Asikwazi-ke le ANC esukele kudala ilwa, kwafa abantu, kwaboshwa abantu emajele. Nami ngabuya khona ejele. Abanye bafela empini, abanye bafela ejele, njalo njalo. Yalwa impi, i-ANC yaba ne-influence kwi-Afrika yonke, yona yokuqala nda eyaba umbutho olwela inkululeko abantu abamnyama e-Afrika. Abaningi babonela kuyo. Yakha ama-policies athandwa izwe lonke. Uma-ke kuyithi sizithanda njengesizwe simnyama, asikwazi ukuthatha i-organization yethu yokhokho bethu sinike igebengu. Asikwazi. Nomlando ukuthi kukhona abaholi bethu abahlala emajele kwaphela 25 neminyaka esihlanu ejele, i-ANC ebese sinikeza igebengu eyintshontsha imali zifake komantrans. Angifunanga ukuthi ngale nkathi ngisuka ngibatshene lokho. Njengoba ngithi ngeke ngilahle i-ANC, ngifuna ukubatshena ukuthi futhi ngizona ngisazoxoxa nabo ukuthi abakwazi ukuthi bangathi hamba Zuma, ngoba ngithe mina angizukuvotela i-ANC. Bona bebevota ne-DA, baqala ukuvota ne-DA against mina lo. Phula umthetho ka-ANC lo. Sebevote kaningi, bevotisa abantu kabi eParliament yonke lento. Abazange baxoshana ukuthi ngoba sesiphula umthetho asihambeke manje. Mina ngisathe nje ngeke nginivotele, ngizovotela konto wesizwe. Sesiyaxosha, hamba. Angibaxoshanga mina. Uma bethi baxosha kufanele ngiqale ngixoshe bona-ke. Ngoba sebakwenza lokho. But futhi into engisho ukuthi bona sebeyilahlile i-ANC. Ngiyabona njengoba sizowina nje. Siwinile. Kodwa basirobha. Siyeza lapho. Uyabona ke into enginayo ngishovumela umlando we-ANC lefela sihlalela nje fa akithi into awukwazi ukuthathwa igebengu. Awukwazi. Ingakho nje ngathi angizuresign. Angifuni bethi kade uyephi usuthi ufuna i-ANC ukuyithatha nje. Funa bazi ukuthi bekilo ngikhona kodwa ngingayivoteli, angibafuna abaholi bayo, kodwa ngiyabathanda amalungu e-ANC. Ogogo nomkhulu ababekhona ngenhlanhla ke sebelapha elokhuzeni. Hawu. Yakwazi umkhondo. Kuwa ndoda, kuwa bani. Abasazi lalelani. Sokulokhu kwathi nhlo. Awukho umbutho owake waphila inyanga ezu4 wahlula amazwe ngamazwe. Saqala nga. Ngiyixoxela ngelinye ilanga ukuthi why. Ngoba iningi lethu thina ke sikhona. Siyayazi politika awenkosi yami. Asizeli ngesiphongo nje. Bekuthi ngicacise lokho nje ukuthi uma sithi
yethu le sizoyilanda uyazi njengamanje njengoba sikhuluma nje mina ke ngoba phela nginodlebe kuthiwa akuxatshenwe mawubaboni ningathi nizwe ngami uyazi into engizwile iyesabisa nenkathi silwela inkululeko sasilwela abacindezeli la kuthiwa umholi wabo ufuna ukuya kule organization okuthiwa wakwayizwa loo nto labantu owali inkululeko wayithatha kubo usuyayibuyisela kuwo futhi izwe lonke ukhona-ke bathi heyi asiyilapho ngithi umahamzwane beza kimi ngothi nasuka lapha nje nanithi niyaphi kodwa kasibuyeke lokho bengidlula nje ngendlela lapho ngalokhuzi into esemqoka-ke ukuthi njengoba sathi ngeke siyivotele i-ANC sovotela umkhonto wesizwe sikwenzile lokho ngifuna ukunibonga ngizolokhu nginibonga njalo nje ngoba nibonise ukuba ngabantu base-South Africa abaqotho siyabonga baba sibonga wena Ncamalala sizowenza umhlangano ozoba mkhulu mhlawumbe siwenze endaweni ezibalulekile ezimbalwa ngizonibonga ngibonge ukuthi naze nabavikelo khokho navikela ihlupheki zase-South Africa sazivikela nathi ngale nkathi-ke kwenzeka konke lokhu ngadicide ngoba ngaqala ukulwela inkululeko ingakabhenwe i-ANC isaphila mina ngaqala ukuthi ngibe kuyona ekupheleni ka-1958 1959 ngase ngiyilungu sengiyi-volunteer 1960 uma ivalwa ngangikhona yashona underground ngashona nayo safundiswa ukusebenza underground kuthi njengoba i-enemy ingasafuni sisebenze laphaya asishone phansi komhlaba sasisho njalo ngitheke mangibona ukuthi ayisalaleli i-ANC nomuntu ukhuluma nayo kodwa iyona okufanele ngabe imela abantu ngase ngithatha isinqumo-ke sokuthi ngizoshona underground shona phansi komhlaba ngabona umuntu ngakwenza impela lokho ngahlala nje ngakhuluma nama-comrade ambalwa watshena ukuthi niyabona ukuthi sokufanele siyilwise le organization abambalwa bakhuluma ipolitiki ejulile enkulu kabi bekhuluma ngesingisi ngithi we babo ababoni labo ukuthi sisenkingeni laba abantu abasiholayo abasalaleli uma ukhuluma akusekho politiki ekhulunywayo sekuthule nje ngavele ngathi angiyenze ngingedwa-ke le nto shona phansi komhlaba ngathula ngathi du ngehla ngenyuka nje ngihleke nabantu uma ngihlangana nabo hawu kunjani ngiyaphila amadoda hoyi siyaphila okay mangithi ngathi-ke ngaqala zonke izinto ukuthi sozenza kanje ngaleso sikhathi ngixoxe nje nabantu ngendlela ethile ngase ngixoxa ngahlangana nezinye insizwa zaseshowe kukhona enye insizwa okuthiwa ubani theko yakakhumana impofu nje kwenza uthiwa tujabulani tujabulani khumana ehamba nomfowabo
ehamba nensizwe yomngane wakhe bebejwayeleka ukuze ekhaya bezoxoxa nje politiki. Kwakhona nenye insizwa isine ngabatshela ngathi bafana bakithi, angithi ngalonke kathi unyaka usuzophela, sengithi manje angikwazi ukuyorejista, sengithatha isinqumo sokuthi ngakha umbutho manje omusha, umkhonto wesizwe. Unezizathu esengayichaza kaningi, kodwa angikwazi ukuyoyibhalisela mina, ngoba uma ngeke ngabhalisa laba bakagogo bazokwazi, bayawubiza baseMelika, babiza yonke indawo le, kuthiwa kabulawe. Ngaxoxa nabo ngathi niyayizwa madoda, bathi siyayizwa. Ngase ngizocela wena ngoba umdadlana kulaba banye, kube wena uyorejista le party, umkhonto wesizwe party, ngoba ngifuna bangawunaki i-underground ke le party yayo, bangawunaki, benzele ukuthi mabebona yini yona le baqhubekele kuze kudlule kunento le, into liphepha ekubhalwayo le izinto igasela obathi gazette okuye kube yilona elikhishwayo uma ukhala, kufanele ukuthi uyothi ubani lobhalela kwigazethi. Bathi noma belibona bethu ukuthiwa ubani Jabulani Khuma kwenziwa yimina, sikhulume savumelana naye ukuthi sokwenza kanjalo. Hayi kwakuhle, ngayiqhubela ngathula nje. Bathi ukuthi kuyilunguzo ubani yena lo kuthiwa hayi uKhumalo. Wafika wazobika wathi hayi bayabuza ukuthi ubani. Ngathi thula nje ungakhulumi, thula nje. Uma bekuphoqa usho ukuthi hayi mina ngibhalisele mina Khumalo whatever. That only uma sebehlupha otshela ukuthi no ugedle ehlekisa Zuma wangithuma. Okwamanje thula nje, thula uThixo. Kusingisho lapho uma sesifikile ke endaweni. Hawu eyiphethe kahle kanjani umuntu wabantu. Ngaleyo nkathi ngixoxa indaba. Ebika njalo nje sekwenzeke nje. Ngahamba nomfowabo. Yanele kwavela ukuthi nansi ivelile lento iyacaca, kunomuntu okuthiwa sebeyambhekisisa. Kwase kuhamba abantu ngixoxela indaba acabanga ukuthi angiyazi. Thema isivelile wakhona abantu ukuthi ukhetho seluseduze manje kanti uZuma lo. Ngasho ngathi lo uyazi ngake ngabuya sengingaphandle sengaphuma la ekhaya ngizolungisa izinto ezayilandela abantu bengazi ukuthi bazothola phi abantu ba-underground. Ngangena nje kahle ngaphinde ngaphuma nje kahle. Athi ukuthela amabhunu mayizi ukuthi kanti bekade ngila kwathi awayibulala ayihambe ethabeni nimtshele la somthola khona. Namanje ngithi abangazi laba bakhongolose laba bakhona manje laba khona maye babo maye bangizwa ngendaba njengoJesu ukuthi wafela abantu ifeli zonke. Ngase ngithula ke ngase ngithi uma ngeke ngamemeza nje ngathi yimi lo ngakhe lokho isikhathi singakafiki ngeke kulunge, ngoba ngahlala phansi ngathi okokuqala angikwazi ukulahla iANC njengoba kade ngisho nje, ngoba iANC into yabantu bakithi amnyama alethwa okhokho bethu. Kufanele ngoyivikele futhi ngathatha isifungo
somkhonto wesizwe kanye nalezi insizwe ngibona kukhulunywa ngazo lapho kuthiwa okhomanda bani laba nje uma ungababuza nje ngabakutshela indaba ezinkulu kabi lapho. Uyabona ke uma sesikwenze konke lokho ngambona eselahleka nje ahlala lahleke hawu iphlensizo kanti uye wahlangana nabantu nabanye abantu bakagogo engezukubiza umuntu ngagama angizukubiza nendawo bathi kuye hey wena ubhalisele nto wathi yebo eyakhomosi makunjalo wena ubhalisile kushezi iyigebengu engizaziyo zazi ngosini zamnika imali hayi imali encane njengdampela hayi imali encane ngazi ngisho imali yokuqala abamnika yona ilokhuzana konje ngismauthi ngisazi phela isingisi bakwethu inamzamo ubani wazi isiZulu ubani wazi isiZulu isigidi niyazi manje kuthiwa isigidi ngesingisi kuthiwa nazoke inobani 00 bamenzela yonke inhlobo yento enhle. Uyabona ke nakishe emzabalazweni babekhona abantu abadayisayo abathengisayo abathengwayo akuyona into engajwayelekile leyo. Wayesethi ke hayi i-organization yakhe le yakhe impela uyena wabhalisa lapha unanku umhlolo ku nangu umuntu emphendukele esini njengotshwala ileso sizathu ke lesi ngoba ngamiyeka kazi yena ngayazi kudala lento ngahlala nje ngambheka ngazi kahle saze sihamba saya kwenye indawo ngathi ngifika khona umuntu wayephethe uhlelo sekuya ngasekugcineni kodwa hayi ke kuzosukuma uDeputy President I introduce uPresident hawu sekukhona uDeputy President manje imene ngakhele lephathi angikazi bekhethwa nini lo muntu kodwa ngathula saze safika endaweni embili phela kuthiwa nje Deputy President ngibona phela sihamba naso iqolotho shona khona saze sehlela wemadoda singabantu sisekuhluphekeni sikhiphe ekuhluphekeni ngoba ke nginomusa ngambiza sesisobabili ngathi angijene ndoda uyithatha phi lento waba uDeputy President sibuye sinawo nini lomhlangano ngoba phela leyo nto ifuna ikhethwe isigungu sethu ukuthi sikhetha abani ngamthethisa impela ngamthethisa ngafika futhi kubaholi uyazi usihlalo ngabika kuyena ngathi ekhona ngathi ngimthethisile lo ngoba umthetho wami mina phela ngiqamba manga ngimthethisile lo ngezinto azonile ngayibala kancane nje ngangazishe izinkulu ngoba ngingafuni bazi ngoba kade ngihlala nemfihlo emhlabeni kwase ngathi uzwile hayi ke kwabeke sekonakele wangabe seza emhlanganweni yethu sithi singalashone ngala sithi singalashone ngala sabona sihamba ngeqobeqobe beyimoto awunanku umhlolo akasakwazi nokuyifihla le mali yakhe ayisebenze ngesinye isikhathi akazi ukuthi kimina angidlali mangibona usihamba ngemoto entsha uyifanela nami nje ngiyakubuka ngikhuluma kodwa ungasho ukuthi angazi ungakusho lokho ngamiyeka ke ngake ngamiyeka nje wetshekula shona ngapha aphumela eSouth Africa aphumela ngaphandle singazi nangu sebuyile
usokuyinkinga. Uyabona ke wafika lapho engabona khona namanje sekonakele. Sase sithi ke ngelinye ilanga sihleli nje emhlanganweni sengibonile ukuthi ayilo uyahlupha. Angimtshelanga nakhona indaba zakhe zonke ngathi nje sesithatha isinqumo mfana, hamba la sakufuni la, hamba ngoba ngiyabona ukuthi akahlakaniphile umthetho wakhe. Esikhundleni sokuba ihambela ayidlela imali yakhe wathukuthela. Ngiyabona bamtshela ukuthi no, ubhaliswe wena iphathi yakho le. Ngezo sethi lo ubaba uzomfuna ukungiphuca ilokhu zani i-organization yami. Awunanku umhlolo bo. Isuka lapho lento. Bese ngenandaba ke nakho konke lokho. Wasiyosifaka enkantolo ukuthi simphuce i-organization yakhe. Nanso ke indaba useyibonise kinina manje ukuthi ngabantu abanjani ngoba ngabe uyithulele wayidlela imali yakhe wathi izipho iyashesha ukuphela ke imali ongayisebenzisa. Uvele isheshe yaphela yini. Ileso sizathu sila ubona sithi asizeke ngisho umfowabo wakwabo nizwile kunikeza ubufakazi ngaphakathi. Umfowabo wakwabo uyimphikisile kulento abeyisho. Lo wayekhona ke masixoxa leyo nto nomunye umngane wabo. Banjena kabantu ngenkathi salo lenkuleko kwakuba nje uthi ucomrade kade unaye uthi uzayavela enkantolo ubonise ufakazi esezothi sasinaye lo sasina abanye baye Robben Island nje abantu abanje ababesihlupha kanje. Ngithenge nithacisele le ndaba ningasho ukuthi hawu sekubangwani manje thina sibangisanga muntu uyena eqinisweni uthande ukuziveza ukuthi uyinhloboni yomuntu ngoba ngabe uyihlalele phansi wadla imali yakhe wathula wathi manje uyabona ukuthi hawu akafana lezi insizwe enginazona ezazikwazi ukushintsha kaningi njengenyoka uthi ubebomvu kanti usemnyama athi umnyama usehlaza. Ababekwazi ukuhamba ngezisu kuhanjwa ngenyawo. Ilokho kusibangele lokho ukuthi sibela. Ngiyabonga ukuthi nibe khona ngoba nizobukela. Baqapheleni abantu abenza izinto ezibheke eceleni ngoba yibo abenza ukuthi sihlupheke. Yebo baba. Siyabazi nale goli. Musu kusho njalo. Ngoba ngizosuke ngithi ngikhombisa. Lalelani ke bakwethu. Lalelani. Into engithe kuhle ngoba nikhona namhlanje fanele nazi ukuthi sikhankase kakhulu. Abantu base South Africa banethemba. Ngenkathi sekubalwa kuthiwa yini lento ebalwa? Sekubalwa amabhaloti. Awu ngasishaya isingisi moto amabhaloti. Laba okuyibona abaye babale konje kubizwa kuthiwa yini laba abantu? No. IEC benze ubugebengu. Ubugebengu obuyisimanga bathatha amavoti ethu bawanikezela amanye amaqembu. Yebo baba. Banikezela nogogo. Yebo baba. Uyabona ke ngifuna niyazi lento ngoba kusukela manje sizokwenza into engakaze yenzeke. Ole mshololo. Ole mshololo. Uyabona bahlale bezenza izinto ezirong. Ngesinye isikhathi
zingabi inkulu kakhulu. Bahlakaniphile ke ngoba bayakhuluma kakhulu ukuthi hayi kwenzeke kanje, kwenzeka kanje, kwenzeka kanje, kwenzeka kanje. Bayazi ukuthi awukwazi ukuyolunguza ngale. Ukuthi ngempela kwenzekeni. Okokuqala nje singakayi kokovota. Kuyaqala nga kwabanjwa imoto ezithwele lamabhokisi athwala amavoti. Uma lamabhokisi ethathwa ahanjiswa amaphoyisa ayagadwa. Bahlangana naye ngagadiwe nje eyobekwa kwenye indawo ebekwa nje. No, thatha kanjani abakwazi ukwachaza. Umonakalo wokuqala lo. Ngoba kuthiwa bathenjiwe baqamba amanga bakhulume lokho. Kwamanye kwatholakala bethelwe abantu bakagogo bebambisene nayo lento kade nibiza nithini? I-IEC. Sathi kulungile ke kuyovotwa. Sekuvotiwe. Uma sekubalwa amavoti omkhonto wesizwe ethu awusebalwa kancane. Sekuthiwa su number 3. Olokhuzana ilokhuzana iDA ibathatha abantu abangaphezulu kwabantu abamnyama eSouth Africa. Ibathatha. Ugogo yena ngoba thina sekho ngale ithi laba sila uyona ubathatha apho ugogo. Kwase kuba khona ke into etholakala ukuthi bonile khona lapha bone khona impela kakhulu. Sinobufakazi. Sinobufakazi. Sase sithi ke hayi uma kunjalo asifake ubufakazi bethu. Ukuthi ake bangaqali bamemezele ukuthi leli qembu liwine kangaka kuze kulungiswe ikhalo zethu ngoba zikhona. Sibatshene ukuthi bonile banele bezwa lokho nje bajaha ukuthi bamemezeleke manje. Ngeke ngathola ithuba ke uthandi ebusuku ngoba bengiyobuka lapha ukuthi ngibatshene ukuthi bangalenzi iphutha lokuthi basheshe bamemezele. Kuze kuqala kukhulunywe lokhu esithi bakwenzile okurong. Basebenze ngathi impela ke manje bazosibonisa ukuthi siseleya nto yasendulo. Bathi thina asilindi umuntu. Nalama complain eno asiwafuni, asiwathathi. Yabona ke kusithukuluza lo. Yebo baba. Kusithukuluza ke lo. Asiyekile ke lenda. Ngintshenela nje ukuthi nazi ukuthi sizohamba nabo kancane soze sifike egcineni. Ningajahi. Ngizokuthiwa khona bese bethukuthele kakhulu. Sebefuna ukwenza izinto, bafuna ukushisa no. Ningajahi. Sizobabonisa ukuthi singabantu base South Africa banamhlanje. Ngokuhlakanipha. Ngibe ngithi ngiyabasiza ukubatshena ukuthi sinolwazi lokuthi bone kanjani. And asizi kulifihla. Asizi ukulifihla. Babhekene nenye inkinga ke manje. Ngoba noma bangathini okokuqala nje abantu abatholakale bonakele ugogo behlangene nabo laba bantu. Ngoba bafuna ukuwina ngenkani behluleke ukuphatha izwe.
thina sifuna izwe lethu siliphathe kahle, abantu bakithi bayeke ukuhlupheka. Ngeke sihlehle kuloko. Ngeke sihlehle kuloko. Sibatshenile. Akusekhona ukuqala manje. Lapho khona abantu ababesaba belungu. Sithi obhasi ungamani ukuthi ubhasi obetheni. Ngani ngoba sekhona nabasashona namhlanje. Sendampa. Abazi ukuthi nathi namhlanje siyayiphatha into abayiphathayo. Angisho lezi nishoyo. Suhlikihla izandla wena. Sifuna ukubamba lezi zinto. Nakhuluma ngolwazi. Khuluma ngolwazi. Kunezinto abazenzile abangazi ukuthi siyazazi. Namhlanje sifaka icala. Sibafaka icala. Yini le nto siyabiza i-ICMC what? IEC. Sifaka icala i-IC. Phela bese ngigwinya amazwi lapha. IEC. Sengigwinya amazwi mfana. Sengishaya isingisi. Sibafaka icala la ngempela. Ngoba baphule ngisho imithetho, hayi ukuthi bonile nje ngokuthi bantshontshe ngala. Baphule imithetho ehlonipha lezi zinto abayiphethe okufanele babale ngazo. Lezi eyibala ngomoya. Siyakwazi ukuyilanda siyithole. Siyiphethe la. Yebo. Sibaseqaleni. Abasazi. Basizwa ngendaba uyabona kudala izizwe zidlala ngathi. Namhlanje siyakwazi uma beya enyangeni nathi siyakwazi ukuyenyangeni. Futhi sasivele sikwenza lokho mama babegibela emshanelo. Bathanda sikwazi ukundiza thina. Siyandiza. Ngifuna ukunazisa lokho. Asiliyeke nje ulaka. Sizodila nabo kahle. Kuze kufike ekugcineni. Thatha inqomo ukuthi namhlanje sibafaka icala siyabamangalela. And uma ngoba sibakhuzile bangakhuzeka, uma beye parliament sibaningi kabi umkhonto wesizwe. Yebo baba. Singase sidube ukuya parliament. Singase sidube ukuya eparliament. Akekho kuyothatha itulo zethu lapha. Yithi siye parliament. Yebo. Kodwa asifuni ukuya singaphelele ngoba sirojiwe. Sifuna uyabona kunento abangayazi. IEC izobala amavoti ethu. Akona wayo. Awethu. Ukuthi baze babe nalomsebenzi wokuwenza. Basebenzela thina ukuthi babasibalela amavoti ethu. Asikwazi ukuthi uma sithi kunento engekho la bathi asinandaba nani thina siyaqhubeka. Ayikwazi ukwenzeka lokho. Nothi sisaphila. Kodwa kufanele lilalele izwi labaholi. Yebo. Bangabikho abantu abazothi hayi ke thina sengiyafa namhlanje. No, asifuni ufe. Sifuna ukubabonisa ukuthi thina singabantu bala eSouth Africa. Sizoba benza baqonde ngqo. Ngeke futhi baphinde kwamanye amavoti ezayo bakwenze lokho. Sizobabonisa siuphethe amaqiniso ukuthi bathathe amavoti ethu bawanika laba, banika nabanye ngala, banika nabanye ngala. Behlangene benikezana imali. Sokuqeda lokho. Asikwazi ukuthi eSouth Africa sine democracy. Kanti idemocracy esinayo inamehlo iyabona. Khona ebasizayo, khona ngabasizi. Ngeke sikwenze lokho. Ngoba uma thina sikhulumela phana singamaqembu amaningi ukuthi sinezikhali ukuthi abaqhubanga kahle. Bawuthatha apho umthetho ukuthi bangabi nandaba nokukhala kwethu. Bazenzela umathanda.
bayadelela sifuna ukubabonisa ke kule game. Asifuni ukuya lapha sile number inkulu inamba yethu kodwa ayiphelele ngoba ithina kufanele kube sibo number 1 kubabonisa yilokho nje bengithi angikubikeke kancane nikwazi siyayisebenza indaba ningayithatheli nonke umkhondo uvela ungakwazi izalukazi eduze kwakho lapho ngomkhonto. So bengithi ngikubike lokho ukuthi nazi ukuthi siyawusebenza lo msebenzi. Ngifuna nazi kahle njengoba siwina lolu khetho ngoba siluwinile sizobalandela kukhona isisho esithethwa ngesixhosa sobalandela sithi chu okwehakho yenza izinto ezithile because sifuna ukulibusa izwe lethu ngendlela esifuna ngayo. Yebo. And sisazoyikhuluma izinto nangendlela esohlela ngayo izinto. Ngiyathemba ukuthi siyezwana. Bengifuna ukunibikela lokho nje. Okokuqala ukuthi siphenduke lo muntu lento kuzokuthiwa khona ukuthiwa abantu amambuka. Lingcono ke imbuka mawubiza ngalo ngoba basibiza ngelathi mangase lezi insizwa nje zibiza ukuthi abathengisi babebabiza ukuthi obani ngezwe kahle. Imdlwembe. Yabona futhi abantu abamdlwembe bakutshela kahle. Kutshenda impela. Siyabonga kakhulu. Uyabona ke la nanizwe licala ukuthi lambe kanjani. Anzwanga. Ukuphi manje ubukhona ngaphakathi. Ufuna ukuyiphinda indaba. Ubukhona nawe. Nonke benikhona. Ngifuna ke ndiqaphu. Beka nangu zobeka. Isikhulumi sethu sokhuluma. Ayike. Impethele indaba uJabulani. Wasikhomba unyempela ngokuyisithunywa. Kahle uJabulani yena angaunderstand ukuthi angazibeka kanjani elevelini elengane baba. Ukuthi yena akaze acabange i-idea ukuthi afome umkhonto wesizwe. Manje abameli bethu bamchacha ke lapha nje. Manje bebona ukuthi no bayamshanga lana usukela uDudu. Uthi ududuzile ufoje isignature yakhe. Kodwa ke ubhuti wakhe uyena wathi no but besikhona sibonile usayina wena. Uqamba amanga. Baveza bamhleka ngephakathi kwekhoti. Bonisa ubulima. Kodwa ke into singayisho nje ukuthi udliwe iphelile ikhethi. Akunaqala. Uyazi naye. That's why aphume la egijima. Sezwile le. Bekabaleka amanga wakhe. So ayike bengithi nje ngisho ukuthi ikhala lakhe liphelile akunaqala akuna next. Uhlekiwe namhlanje futhi ecourt wazi expose iphelile indaba yakhe. Siyaqhubeka thina ke sifuna amavoti wethu. Amandla awethu Matimba viva President Zuma viva Msolozi viva Ngesehlekise viva Mhlanganyelo Zuma viva Mkhonto wesizwe viva Sikhumba Mnyama viva amandla awethu. Umshene wami we baba awulethu
umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Haulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Umshini wami, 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 mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Haulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena busungibambezela umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Haulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Haulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Hayi wena busungibambezela umshini wami, mshini wami, umshini wami, we baba. Amandla, amandla. Viva Msholozi, viva! Viva Mhlanganyelwa, viva! Viva Nsizwa yaseNkandla, viva! Viva President Jacob Zuma, viva! Ngena Msholozi, ngena! Ngena Nxamalala, ngena! Gwaza Mkhonto, gwaza! Siyabonga. Thank you very much. UPresident Jacob Zuma ubekhuluma namalungu oMkhonto weSizwe emva kwecala elifakwe uJabulani Khumalo mayelana noMkhonto weSizwe.